wakaNkambule. Siyabonga ke bazalwane kakhulu singumndeni wakaMbokazi. Siyabonga ubaba uNkambule kakhulu baBishop, siyabonga ukuthi ungasiphoqi leli thuba leli. Siyazi ukuthi amandla bekuwena wonke ukuthi ungamthatha uZanele uwele naye. Kodwa wasinika leli thuba ukuthi nathi sikwazi ukuvalelisa kusisi. Ingane kababa bami lelo komunye kulamana obaba. Ekuthina sishayekile nje bazalwane kakhulu ngale ndlela yazi ngivumusho ukukhuluma ngendlela nje engishayeke ngayo, ngendlela okubuhlungu ngayo. Uyazi ngcono beke intombazane endala ukuthi umdala kunathi. Manje ubona uhamba ingane encane, kepha bekade inothando olusimangaliso. Ube nothando uZanele. Intombazane yahlakanipha nje incane, yakhula nokuhlakanipha kwayo. Intombazane ethanda into ehlangene. Bithanda umndeni ukwazi ukubona uhlangene nje. Hayi umndeni uhlukana. Amen bazalwane. Ngelinye ilanga ngiyakhumbula ukuthi besike safoma igroup singamantombazane amadala nje ekhaya sathi hayi naka amaQueens akaMbokazi soqoqa umndeni ngoba usubona ukuthi uyahlakazeka. Mase siqoqe singabafaka abancane sithi hayi bancane asibadingi. Ngelinye ilanga sihambe la sabe khona sifike sishutha uZanele asebenzisa ifoni yakhe. Mase kufanele ukuthi izithombe uZanele agoloze athi ngifakele igroup leqala. Sithi hayi asibafuni thina abantu abancane sibadala sodwa asingene izithombe lezi izithombe. Sithi sicela unikazi ukhithi uzofaka egroupini athi ngeke ngize ngimnike. Athi ukhithi mfake ebese namkhipha. Sithi hayi ukhithi indaba ungamfaka wena kusiyamkhipha. Ufuna sicabane noZanele thina athi hayi mfake bese namkhipha hayi ngisimfaka uZanele. Sithi singamfaka angazi wenza kanjalo bo-admin. Wathi ngene nje wayifaka abanye. Hawu uZanele asifuni ingane lana. Ande nazalana wangana kahle beke intombazane ukuthanda umndeni. Uyazi umuntu obhizi ngale ndlela esimangaliso siyazi sonke, but ube uthanda umndeni. Angikaze ngimbone umuntu obhizi ngale ndlela kodwa uthandayo umndeni. Ubesuka eGoli kuthiwa kushoniwe emndenini, ubesuka eGoli abuye kuma engiyeza. Sithathela kunakubo athi cha ngiyeza. Afi ube uthanda umndeni. Yabona khona uhlobo labantu oluthi baseliphakame bese liyawukhohlwa umndeni. uZanele akazange azawukhohlwa. Ube uthanda umndeni wakhe ngale ndlela esimangaliso bese noma bathi abebethanda ukucula. Bebeneband yabo bayazi abasekhona ukuthi oba bebeneband yabo baqala ngesikathamiya kusana isikathamiya yaqala bakhula basebeba neband yabo. Iband yakaMbokazi ayaziwa ukuthi ebaromeni mangabe kuzoba nehlahla ngoDisemba kuzodlala iband yakaMbokazi. Sihambeke nathi sijabule phela baba bayadlala lapho bashabelela baba bemini ingoma zabo. Oba beyisungula ingoma manje ngomuntu bemnona bese besungula ingoma. Amen bazalwane. Bebengalindi ukuthi mhlawumbe besawukhomba ayisungule lapha ingoma sebenje ngoba bayithatha le ngoma. Ihlobo lomndeni bekade sinawo umndeni obukade uthandana ngale ndlela eyisimangaliso. Umndeni esifisayo namanje ukuthi ukuhamba kaZanele singathi ngaqala phansi ukubumbe kabusha. Ithi iBhayibheli ngene ngokufaka uziya ngayibona inkosi yami. uZanele utshalile bazalwane, utshalile. Sekuyisikhathi sokuthi sivule emgodleni yethu ebesikade siqosha. Ngophela kubalekile ukuthi uqoshe. Uma ngabe ushunyayela, thatha lokho ukuthathayo uqoqe, ukudine, ngelinye ilanga yokusebenzisa. uZanele utshaleke bazalwane sekufuna manje uqhume. Ubonakala phela ukuthi utshalile emndenini wami. Uthi uIsaya ngelinye ilanga uNkulunkulu uyakugwenya ukufa. Mawufunda kuIsaya 25:8 mangaphosisi uthi uNkulunkulu uyakugwenya ukufa. Uthi bese kugwinyile uNkulunkulu ukuhle ukufa abese sula inyembezi. Uthi bese isulile inyembezi athi bese susa amahlomo ukuthi sifelwe. Amen bazalwane. Abese sithi uNkulunkulu ukhulumile. Amen bazalwane. uNkulunkulu wakhulumile namhlanje esengumndeni ubhlungu kunjalo. Kepha siyabonga nje support esipheyona. Siyabonga kusukela Monday eyisenibonile ngena left and right sibonile nzoduduza akekho singambonanga sibone nama celebrate amaningi ngabe oyintokozo kakuthina bese mahlele emndenini uzukhohlwe ukuthi sishonene. Khumbula ngelanga kungena laba besibongile yazi saze sakhohlwa nokuthi sishonene sajabula sibabona basihlabelelela basiduduza. Siyabonga bazalwane abacula bangenile basiduduza. Siyabonga kakhulu singumndeni. Sisunkulunkulu engathi anganibusisa nani uJehova endisokuhle ukuthi imisebenzi kaZanele ayitshalile abese iyasizuzisa nathi singumndeni nani ngoba bekumuntu weSouth Africa yonke nabo kube khona ukukhumbulayo. Ngizwile nasemsakazweni ukukhulunywa bazalwane uZanele kwakuyinhlobo intombazane ethanda ingoma. Ngizwile kade khulumisa ngithi uVicky othi uZanele wayishaya unyawo lubuye phezulu
beyithanda ingoma uZanele bewungeke uphana umcimbi engazange asine wathe ungena okhosini sihleka sithi abazokhosini uZanele uzoshaya ingoma manje. Siyabonga ke bazalwane kakhulu uNkulunkulu asibusise sonke. Siyabonga singumndeni kaMphakazi uNkulunkulu andise okuhle konke Nkosi themba uSaleni. Amen. So, kuna lapho sesala mama. Ngicela phela simpe